Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for your love and support. I appreciate you. Real Housewives of Durban, LaConco and Makhumalo. So abantu bakhulumile bathi uMakhumalo akahambe because akafakanga lutho entsha kwi-show. Abanye bebekhohlwe ukuthi ukhona ne-fashion sense yakhe beyingamemezi kanjani njengakuthando nesithembu. Ngikushilo kwami ngathi uMakhumalo ubuyizwe kule show wafika as a new cast member kodwa manje English kodwa manje useyafihlwa usewuMakhumalo othula kakhulu. Lokho engakuvumi-ke mina I refuse nje ukuthi ngikholwe ukuthi uMakhumalo uthula ngaleya ndlela. Angazi ukuthi bekuyini i-purpose ye-producer kodwa futhi into engiyicabangayo ilento leyo yokuthi before uMakhumalo angene abantu bebethi bazobhoreka izindlu zasemzumbe nani bampeyinta nje ngaleyo ndlela. Mhlampe-ke no-producer bathi sizosebenza naye ngale ndlela kodwa futhi akwenzi sense ngoba phela i-show ishuthwa kusenesikhathi. Why benze njena? Why bekhethe ukumveza ngale ndlela? Ngalana sinolaConco, abanye bathi ubhuli, abanye bathi secretive kakhulu, abanye bathi uyi-private public figure akavezi lutho ngaye, kanti abanye bathanda khona lokho ukuthi ulaConco uphendula nje ngamagama amabili athi finish and klaro sekuphelile. So ngicela ukubuza, ubani i-favorite yakho? Ubani ofuna ukuthi abuye kodwa uLasi unikezwe lithuba? Ekuqaleni ku-season 1 besazi ukuthi umngani no-Ayanda, nakhona futhi wasitshela ukuthi asimbheke ku-internet. Emva kwalokho kwaba nje into ye-friendship yakhe no-Ayanda ibigqamile kakhulu. Ayikho into engathi mina ngiyibonile kakhulu ngoLasi season 1. Season 2 wabuya kwaba khona umuntu omusha. Kahle kahle nje i-show bekukhulunywa ngoNonku kakhulu, kwase kuba-ke sekuvela uPhethali. Kwasuka ukuthi makuvela uPhethali kuney'ndaba ezingahlangani ngoPhethali, abantu-ke banamathela indaba kaPhethali. Futhi nakhona angiboni kuwukuthi abantu ba-invested kwi-love life kaLasi ukuthi kuvele lo Phethali. Yangaba bikho enye into hlampe ukuthi khona umngani kaLasi wafika wakhoza idrama or wenza nje something sibambelele kulokho. Manje nje i-storyline sikaLasi kube uPhethali, futhi nakhona-ke uPhethali ayikho into eshiwo ngayo. uPhethali ukuthi nje siphithizele ku-social media sithi kwenzakalani, uPhethali uyabona. Ngala uMakhumalo uthule ngale ndlela yokuthi umuntu ongamazi uthando nesithembu engavele ethi hawu, kanti usisi ubezokwenzani kule show ngoba nje uyazithulela. And lokho-ke mina angikuboni kumsiza ngaphandle kokuthi o-producer behlele kanjalo ngoba phela abantu ukuze bekuthande fanele ibe khona into obanikeza yona. Bakhona abamthandayo ngoba bemazi uthando nesithembu. Laba-ke abasha bazothini ngalo Makhumalo othulayo? Ngoba phela akathuli ngale ndlela uMakhumalo. Siwabonile futhi amanye ama-clip la beshaya khona ingoma. Sibonile futhi ukuthi hayibo, kahle kahle hhayi ukuthi abezwani, bayazwana. Siyakubona lokho. Manje sizoba nabo la kwi-show besingabazi ukuthi bewobani, mase sigijime sakwi-social media siyofuna ukuthi uLasi kahle kahle 1 2 3. Enye into-ke ebuye ingiconfuse mina-ke ngoLasi ngey'mpendulo zakhe nakho konke okunye ukuthi le nto le kwi-show ibukeka ngathi uya-attack-wa kodwa la ku-social media ikhona yonke. Mangawazi wabuka amavidiyo uLasi wakwakhuluma nje indaba ende leya yothando kwenye yamavidiyo akhe. Ngizoyifuna ngiyifake ngapha mase kwi-show sekubukeka ngathi angazi, kubukeka ngathi khona indawo kufanele ayi-protect or her side of the story. Lokho kwenza abantu ukuthi bafune more because ukuthi ngi-single uyakuthatha noma awukuthathi, ngiyathandana uyakuthatha noma awukuthathi, ngishadile ngiyakuthatha noma awukuthathi ngoba phela naye uyi-main. And le nto yokuthi housewife abantu basuke belandele bona masibethi sifuna ukubona ukuthi-ke ubani-ke ono-husband o-rich, ubani kanjani. Ngaphandle kwalokho-ke i-show eyenzelwe viewers ukuthi beyibuke benze zona lezi iy'ndaba ey'ngapheli njengoba senza zona. Umbuzo, ubani ofanele ahambe? Ubani i-favorite yakho?
Ubani-ke o-eda something kwishow, ubona kuwulaChonco, ungcono ngoba at least kukhona into esihleba ngayo, asinika yona, ukuthi-ke nangu uPhethali, simfune ukuthi uPhethali kahle kahle, Phethali ukhona noma awukho. Ngapha uMakhumalo ovela okokuqala kwishow, asikakamboni okwesibili, asazi-ke futhi ukuthi ngempela ngempela ishow izimisele ukuthi sithi uMakhumalo uyathula, uthobekile ngale ndlela ngoba cha, ngiyakuphika-ke lokho, ngizokuphika nje futhi. UMakhumalo uyakwazi nje ukuthi akhululeke nabantu, naye aqine futhi kwasho yena wathi ujoyina ishow ukuze sibone a different side. Hawu, kanjani-ke manje sesifike ku-episode 12 sikhuluma ngezinto ezincane kangaka ma-K? Ningangizwa kabi, ngiyamjabulela uMa-K for leli thuba lihle futhi, kodwa manje naye akanikezwe ithuba ngendlela ecacile efana njengabanye. Ngithi nakho nje uLasisi siyamhleba ngoPhethali, uMakhumalo sithini? Manje abantu sebehlala kwinto ye-fashion, kanti i-fashion la ayidumi nje phezulu, ayihambeli phezulu ngoba noSurisha bagqoke iy'mpahla ey'bizayo, kodwa nje unawe ungathi hawu, ngisho lokhu kube bekuthiwa bekubiza imali ethile, ngeke. Kodwa-ke iy'mpahla ey'bizayo zinjalo. Niyamkhumbula u-anti wethu waseDurban, uMamkhize kuqala? Iy'mpahla zakaMamkhize lezi ey'ndala, hhayi manje. Manje ngathi kufike kwafika usisi lo abamshiya endleleni, i-fashion sense kaMamkhize yashintsha. Ngathi nje wafike wamthelela ngomoya wokuba ne-style untombazane. Njalo angikusho-ke kabi lokhu, nina niyathanda ukuhlasela abantu. Wamshiya nomoya wokuthi hayi bo ma, ungathi unemali, ugqoka iy'mpahla ey'nje zona ziyabiza, kodwa wabona ukuthi hayi bo ziyakhipha. uMamkhize phela usegqoka kahle manje. Kuqaleni hhayi, imali yayikhona, ubone ukuthi futhi le nto ayigqokile iyabiza, kodwa hawu, hhayi. Engathi lamavidiyo azongenza umuntu ohlebayo. Shonini ningichazele, uMakhumalo siyambuyisa ukuze sizobuka isayidi elisha ngaye. Hhayi ukuthi sibuka uMakhumalo simchaza ngoba simazi ukuthi uthando nesithembu. Usekwisho entsha phela manje. Ngithi wathi la uzokhuluma iy'ndaba ey'hlukile bengekho macele. Ziphi lezo y'ndaba? Uzobe ekhuluma nje sibone, asazi lutho ma-K.